Isigcawu samashumi amabili sencwadi esiyibhalelwe uLungisani Mavundla esihloko sithi unyaka wesethembiso. Emveni kokuba uMazi wakhe eveze uPheli njengomngane osebe usizo kakhulu empilweni yakhe, nokuthi-ke nje umsiza kanjani uPheli ey'fundweni, yena uMazi wakhe abuye ayibone zinzima, bagcine bebona ngasolinye noZolile ukuthi lona wesifazane uyinhlanhla nesibusiso esikhulu emaphusheni abo. Yize noma engaphumelanga obala uMazi wakhe ngokuthi uye yini uPheli owamthengela ifoni, kodwa uZolile usolile ukuthi kukhona uMazi wakhe akufihlayo. Wabe sethalalisa nje ekhala ngokukhathala nezidubulo zendlela, wacela nokulala. uMazi wakhe uthe kulungile uZolile alale kulo mbhede wakhe, yena uzombamba embhedeni kaMbalula Mbalula. Kusenjalo kukhala ucingo uMazi wakhe athe mayelibamba wathola ukuthi uPheli obebuza ukuthi uZolile uzolalaphi. Emva kwesikhathi babe sebevumelana ngokuthi ayikho inkinga, uZolile angeze ezolala endlini kaPheli kwazise inamagumbi amabili okulala kanti yena uPheli uyihlalela yedwa. Yize bemanqika-nqika uMazi wakhe ugcine evumile ngesikhathi noZolile ezwakalisa ukuba magange ngokuyolala kwaPheli. Nebala babe sebephelezelana, uMazi wakhe waze wafika wamshiya wabe seyaboya. uPheli noZolile bahlezi ehlalweni lezi zasegumbini lokuphekela ezinde eziphenduphendukayo eyijwayele ukutholakala ey'ndaweni zokuzijabulisa, bayaxoxa. Hawu ngiyabonga. uPheli eshe emveni kokuba uZolile eqeda ukuncoma ubuhle bendlu. Ukusebenza kanzima nje, I'm sure na ngelinye ilanga uyofika la. Yize-ke noma nami phela ngingakafiki la engifisa ukufinyelela khona. Hayi, injalo impilo, siyiphila ngamaphupho nezifiso. Kungenjalo ngabe kade saphotha ithawula, kodwa-ke iwona amaphupho asenza sikwazi ukuphila emhlabeni esiwufisayo, yize noma singakafiki kuwona. Yane kunezela uPheli. Sisakhuluma ngamaphupho, ubukeka njengomuntu wesifazane osemncane futhi osefinyelela esigabeni abaningi abalingana nawe abakuthola kunzima ukufinyelela kusona ngenxa-ke mhlawumbe yokujaha izinto nokuyibandakanya nje ezenzweni ey'gcina sezibaphazamisa ekuthenini baqhube iy'fundo zabo. Yini imfihlo yakho? Ngiqinisekile ukhona wesilisa obelokhu ekweseka kwaze kwalapha. uZolile entshontsha uPheli ngeso. Sengathi lo mbuzo mkhulu kunaye, kodwa zama ukuwuphendula uPheli. Kanti-ke I don't have anyone specific who has been a drive to me. Well, until recently when I met uMazi wakhe. Other than that, bengilokhu ngumuntu nje ogxile kakhulu ey'ncwadini zakhe, ngingenasikhathi nje sezinye izinto, including abafana. Oh, ngiyabona. uZolile enqekuzisa ikhanda echazeka. Aphinda aqhubeke. uMazi wakhe ukhuluma kahle kakhulu ngawo, nangendlela nje usumsize ngayo ey'fundweni zakhe. Amuthi khulu ngeso. uPheli emamatheka kubonakala nje ukuthi kusuka ngaphakathi. He's such a darling. Nenhliziyo yakhe nje emnene. Angikaze ngisondelane nomuntu wesilisa ngendlela engisondelene ngayo noMazi wakhe. And every time sikhuluma, I get more and more comfortable around him. He's such a sweetheart indeed. Amthelele isiphuzo se-aphula elihluzwe ngokuphelele. Naye ayithelele ehlala esihlalweni esasibhekene nesikaZolile owayelokhu ethuka izanya kwamanye amagama ayekhulunywa uPheli njengo-darling no-sweetheart. Hayi, ngiyakuzwa dadewethu. Aqhabule engilazini. Manje-ke zithini iy'nhlelo zakho njengekusasa? Uyibona ukuphi kungekude nje? Abeke ingilazi yesiphuzo phansi uPheli, kubonakala nje ukuthi uyamchaza lo mbuzo. Ubani? Mina? Phela mina linye lami iphupho manje. Ukuyitholela umuzi noma iflat okuthi mina. Eyishaya isifubeni. Emveni kwalokho bese ngiyitholela abantwana noma babe babili nje kuphela, umfana nentombazane.
elinganisa nemina. Oh ya, kusho ukuthi umbonileke kodwa umuntu ozomshada. Uzolile embuka phezu kwengilazi yesiphuzo eyenza sengazi ukuthi uyasiphuza. Ubani? Mina? Uphele athatha ingilazi yakhe athi qha esiphuzweni. Uma ngingakuvulela isifuba sami wezo, anikho nkamnkam mina kulezi zinto zomshado. Kimina impilo iyaphileka nje ngaphandle komuntu wesilisa, kodwa ngiyazi ukuthi ekuhambeni kwesikhathi ngizodinga ukuba nabantwana. Yilapho-ke ngicabanga ukuthi umuntu wesilisa udingeka khona. To me, he'll be more of a sperm donor, nothing more. Yize-ke noma phela ngingeza ukuhamba ngikhetha noma ubani nje, ngifuna umuntu wesilisa oqotho mina, alinganise ngezandla ubuqotho bomuntu wesilisa uphela. Oh ya, hayi ngiyakuzwa. Kodwa-ke kusho ukuthi yiselihle nje ukusebenzisa umuntu ukuthi akutholise iy'ngane, emveni kwalokho uthi makahambe aqhubeke nempilo yakhe. Uthini ngamasiko nemikhuba yakubo kwalezo y'ngane? Hayi, kanti-ke nje mina angisiyena umuntu okholelwa kakhulu lezi zinto zamasiko. That's why there'll be no rituals nje mina for my kids. Oh, hayi, ngiyakuzwa. Manje awusho-ke, sewumbonile lo muntu omfunayo noma usambheka. Uzolile ambuke ngqo emehlweni. Empeleni sengitholile zo, ukuthi nje kuphela kunezinto ezimbalwa okufuneka ukuthi siqale sikhululane kuzona mina naye, ngoba ngiyazi lento engiyifunayo into engajwayelekile. Ngiyabona, ngiqinisekile umuntu osezingeni lakho ngokomnotho noma namanga. Uzolile emuthi khulu futhi ngeso lokuhlola inzima, ahleke kancane uphele.